umqeqeshi we-Orlando Pirates uRiveiro uthi useme ngomumo ukubhekana neMamelodi Sundowns emva kokunqoba iMtn8 2024. Ake ngibingelele kanti engikuphathelezona kuleli hora zimi kanje. Umqeqeshi we-Orlando Pirates uJose Riveiro usekubeke kwacaca uthi akusekho okungamvimba beyiqembu elishisa bhe i-Orlando Pirates ukubhekana namathupha neMamelodi Sundowns. Uzokhumbula ukuthi kule mpelasonto esisuka kuyo i-Orlando Pirates bengompetha be-Mtn8 emva kokunqoba iSteelers ngamagoli ama3-1 emdlalweni obuseMoses Mabhida. Ucacise wathi selokho wafika ekuqeqesheni i-Orlando Pirates usethathe isicoco esilinganisela ku-5 kulandelana. uRiveiro ukubeke kwacaca ukuthi okulindele ukubhekana neMamelodi Sundowns ku-Betway Premiership kanti abanavalo nje. Mbukeli bekuzona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora, bekuvo lakho ko-comment section, sengiphuma kanje.